They started living, they know that they will die. Amen. But those who died, bazalwane, abasesenamvuzo, kodwa there is hope for those who are living. Amen, bazalwane. And I've realized that there are people who died spiritually, and there are people who are alive spiritually. Amen. So there is hope for those abaphilako. uNkulunkulu asenze umusa. We have touched a lot of things last week that says you were dead because of your disobedience and your many sins. Sakhumbuzana ukuthi you were dead. Amen, bazalwane. Besifile, mamsiza, besifile, besifile. Amen. We were dead because of our disobedience before the Lord, and we were dead because of many sins. Then sabuye sathi we used to live in sin. We used to live in sin. That is why we were dead. Amen, bazalwane. We used to. Amen, bazalwane. So when you underline the word that "we used to", in other words, before sisindiswa, we used to. Now when God look at us as new creatures, ubona abantu who used to but who are no longer. Oh, amen. We used to be disobedience before the Lord. Amen. But now, because of Christ our Lord and Savior Jesus, we are no longer disobedience. Say right, sister. We are no longer disobedience, but we used to. Ngiyangizwa, bazalwane? So, if the Bible says we used to be decide, and there was a wall that separated us with the Lord because we used to be. But now we are no longer decide. When God look at us before, bekabona abantu abaya esihogweni because we used to be in sin, we used to be obedience. But because of Christ who died for us on the cross, mamfundisi, we are no longer this side, but we are on this side, and we are called the children of the Lord our Savior, Jesus Christ. We used to be this side la uSathane angenza noma yini ngathi, la uSathane bekade celebrate ngathi, la uSathane bekade ejabula ngathi, athi ngibatholile bangaphakathi esekhelini yami. But because our Lord and Savior Jesus Christ, who was raised from the dead, as we used to be, now, bazalwane, the curtain was torn apart, the wall was broken, and we have been no longer on this side, but we have crossed over to the other side. USathane makasifuna ngapha akasasitholi, singebakaNkulunkulu. Awu, amen. In disobedience. We used. Oh, amen. Ngathi ngalalela tshela umakhelwane, "Makhelwane, we used to be disobedience." Ngamanye amazwi, when you tell your neighbor you used to be, in other ways, you are no longer. Tshela umakhelwane, "Makhelwane, we used to be on the other side." And makhelwane, on the other side, you can do whatever you want to do. But now, makhelwane, we are no longer on the other side, but we are the side where God is taking a good care of us, where we are called the children of the Lord, when we are called the heirs of God. Ntate ke mang ya ka ka wena o tshwanetswe. When we were this side, we did not sing these songs that says, "Ntate ke mang ya ka ka wena?" But now we have crossed to the other side. Sithi umrena wamarena, ukhoshi yanikhoshi, wena ga o palelwe, wena o makhona tsohle, because we are this side. But when we were this side, our mouths were closed. But today we are this side, we can be able to say, "Akekho njengawe, akekho fana nawe, akekho ngalinganiswa nawe," because we used to live in sin just like the rest of the world, obeying the devil, obeying that we were this side, obeying the devil. Angizozenza umuntu ongcono when I'm standing before you, ke be ka re maleshaba ke se wa godimo. I used to obey the devil. I used to be used by the devil. I allow him to use me, the devil himself. Ke masikusiza wezwa umuntu usindisiweko athi, "No, bengiloya abazali." Ah, lezo leyo utlwe motho ba fa paki he ne ke nwa bojwala, he sesekerete ye ne ke sa se latlhe, ne se felela mo molomong, mara o ka se utlwe le one a re, "He ne ke loya yo e ke ba loile, ne ke le moloi loi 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 loi, ke thakatha ke le ka mo." God in his mercy, whether you were muthakathi or whatever, when that curtain was torn apart into two pieces, we managed to cross over. Dilo tso tsotlhe di a sala ka mo. Izinto esikhulume ngazo, bazalwane, last week. Sathi, but God is so rich in mercy and he loved us so much that even though we were dead because of our sins, he gave us life when he raised Christ from the dead. He gave us life. Bazalwane, he gave us. Anginizwa, bazalwane, he gave us. When he raised who? Jesus from the dead. Come on, church man. He gave us what? Ngizwa umuntu oyedwa. He gave us what? He gave us life. Ngamanye amezwi, besingapha, bamfundisi, singenako ukuphila. Ne? But seza ngapha. In other words, bazalwane, we were dead. Then he gave us life. Saphila. Besibalwa nabafileyo. Kodwa. By raising Christ from dead, wasinikeza impilo. So mase ungapha uyavuma ukuthi impilo yami ngiyiletha kuwe, impilo yami nginika wena, khupha-ke omunye ona ngiphathela yena, ngoba ke khona omunye oh. In continuation, we are reading Colossians 3 verse 1 to 5. Ngoba ke khona omunye oh. Asifundeni bazalwane, siyaqhubeka. Colossians 3 verse 1 to 5. Since then you have been raised with Christ, set your hearts on the things above. Amen. Oyitholile ngesiZulu, ngeSpedi ayifune. Where Christ is seated at the right hand of God. Set your minds on the things of above, not earthly things, but on the things above. Because bazalwane, now we are the living creatures. We are the living. God give us a second chance. When he raised Christ, he gave us life. Eish. Now, because he gave us life, set your hearts on the things above. Funda kaSizulu or kaSipedi. When Christ who is your life appears, then you also will appear with him in glory. Hayi bazalwane, ngifundile. Imnandi le ndaba. Siyahamba siye ekhaya. Ngifuna ukuthi hayi 5 to 12 or 12 o'clock kube ngiqedile or before that. Bjale ge le tsogile le Kreste, phegelelang tša legodimong, Phegelelang tša legodimong, mo Kreste a dutšego ka letsogong le letona la Modimo. Eleletšang tša legodimong, le lese go eleletša tša mo lefaseng, gobane le hwile, Le hwile, gomme bophelo bja lena bo fihlilwe magodimong ke Kreste. Ah, bazalwane. Mohla Kreste yena bophelo bja lena a tlogo bonagala, ke moo le lena le tlogo bonagala le yena le na le letago. Bolayang ge tše dithong tša lena e lego tša lefase, e lego botswa, le ditšhila, le tumo, le kganyogo e mpe, le megabaru e lego go le direla Modimo a šele. Bonang tlhahi ya Jesu batho utlwa. Oh, le thusa batho. Hallelujah. Hallelujah. Ha. Tumela. Hallelujah. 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 Father, this is your word. Bless in Jesus' name. Here we are, Lord. Speak to us. Indlela esingene ngayo ingafani nesokuphuma ngayo, ngegama likaJesu ibandla lizokuthi. Now, bazalwane, this is very simple. When Christ was raised from the dead, God gave us life. Amen. Now, when God gave us life, when Christ was dead, so in other words, God connected us with the earthly things, nezinto zomhlaba, babomsiza. Amen. Ngizophele ngibiza ngalo ngiyibonga uNkulunkulu, babomsiza. He disconnected us, wasikhipha when Christ was raised from the dead and he gave us life through Christ who was crucified, who was buried, who was raised from the dead. Now, in other words, bazalwane, we are no longer counted nalaba basezweni, but we are counted with the living. Ngiyangizwa, bazalwane? Now, because we are counted with the living, indlela emele wena uphile ngayo ayisamelanga ifane nangalesa sikhathi ungapha. Engizwa, bazalwane? Izinto zimele zishintshe nawufika ngapha. Ngapha besifile, ngapha siyaphila. So impilo esiphilayo akumelanga ifane nale ebekade siphila ngapha. uNkulunkulu wazinikelela ukuthi athumele uJesu azosifela, ukuthi asikhiphe ngapha, ngoba besiya kuphi? Esihogweni. Ithi umusa lo. Khuluma, hlobo sami, bazalwane, ithi umusa. Umusa. Then angazi ukhona iphethe ngesiZulu, mamsiza, bangabe uthi uyiphethe isiZulu sakho. Colossians 3, ufunde uverse 1, ipart leyo yokuqala. Ngakho uma navuswa kanye noKristu, funani okwaphezulu. Funani okwakuphi, bazalwane? Kwaphezulu. Lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Bengifuna nethi ukuhambe nayo yokuthoma leyo, ipart leyo yokuthoma. Ngakho uma navuswa kanye Navuswa kanye, yes. Funani okwaphezulu. Ngci, ibambe lapho. Funani kwaphezulu. So because we are no longer here, we are here now, we have a task ukuthi singasafuni zala, kodwa sifune zakuphi? Zaphezulu. So umsebenzi wethu manje, uNkulunkulu wasikhulula, uNkulunkulu wasisiza, uNkulunkulu wasikhipha ukuthi sibe la. So ngoba sesila, asisafuni zala, kodwa simele sifune zakuphi? Zaphezulu. Qhubeka, mama. 2. Nakani okwaphezulu, ninganaki okusemhlabeni. Mamsiza, sowugijimile. Ngifuna leyo part yethu ile elandela lapho engithe ngci khona. Lapho ekhona uKristu. Sifuna ezaphezulu. Sister Monica, re batla tsa kodimo, tse Kristo a leng ko teng. Amen, bazalwane. So sifuna zaphezulu, lapho uJesu owasifelako ekhona. It is your responsibility kuthi wena as a child of God, no one must push. push you, but wena unama rights ukuthi ufune okwaphezulu lapho uKristu ekhona. Ngizwa kuzona? Yes. Iqedelele khona lapho, mamsiza. Ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Ehleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Yeso kuzona? Amen. Umsebenzi wakho ukufuna okwaphezulu lapho uKristu ekhona, ehleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Amen. Amen. And uma ufuna zaphezulu lapho uKristu ehleli khona, zalapha emhlabeni ewena ozidingako ziyo-approva lapho ufuna khona. Oh, amen, bazalwane. Umntwana kaNkulunkulu akumelanga astruggelishe. Umsebenzi wakho ukufuna ezaphezulu. UNkulunkulu uyazi ukuthi wena unesidingo la, kodwa wena umsebenzi wakho, mawuvuka ekuseni ufune zaphezulu, emini ufune zaphezulu, entambama ufune zaphezulu. Ibe yini msebenzi wakho? Ibe yihabit yakho, ibe yi-appetite yakho yokufuna izinto zaphezulu. Oh, amen, bazalwane. Thina inkinga yethu sithanda zasemhlabeni kunokuthanda zaphezulu. Sithi sibheka phezulu, sibhekela phansi ukuthi kwenzakalani. Yekela zana, uNkulunkulu uyazi ukuthi wena udingani. Oh, amen. Yazi uNkulunkulu uyazi ukuthi ushayile. And yazi uNkulunkulu uyazi ukuthi awuna kuhle ekhaya. Funa saphezulu. Oh, amen. Amen. Yabona mawufuna izinto zaphezulu lapho uKristu ekhona, uNkulunkulu uyayibona inhliziyo yakho. Funda verse number 2. Nakani okwaphezulu. Makhuputso ya hao e reng number 2 gona moo? Eleletsang tša legodimo. Eleletsang tša legodimo. Nakani. Amen. Nakani. Yakwazi ukunaka. Nongeza ungibatshela ukuthi ungubaba, atsho ukuthi malanga lawo sanginaki, unenkinga. Ngiyasho kusho ukuthi ukusalishile, uyakubona ukuthi uyam-avoida, awusamnaki njengasekuqaleni. Ukunaka, ngizokwenza example. Nginengadi laphana ekhaya. Umama uyazi abantu yathi ukuthi uma anke uphumule, nginaka from A up to Z. Nayo I'm sure iyazi ukuthi lo muntu uyanginaka, uyanginethisela, ungenzela konke. So umuntu uma umnaka uyakubona ukuthi uyamnaka. Amen. And umuntu uma umnaka wenza konke ukuthi akubone ukuthi uyamnaka. Oh, amen. Ngicela ukukhuluma, ngicela ukukhuluma. Umuntu nomnakako umnaka ngakho konke. Wena ungumama, uma ubaba umnaka ngakho konke. Wena ungubaba, ubaba nomnaka ngakho konke. Wena umntwana ekhaya, abazali bakho uma ubanaka ngakho konke ukuthi bangacomplain ngawe. NoNkulunkulu usibhekile ukuthi simnaka kanjani. And the worst part, bazalwane, into ezosibambezelela njengabantwana bakaNkulunkulu, abantwana bakaNkulunkulu, ukunaka uNkulunkulu ukusuka nasemaphoketheni abo kunzima. Amen. Ngicela ukuyibamba kancane, ngiyadlula, ngizohlala. U-Edgar uyanaka, uLwethu uyanaka, isisu sakho uyasinaka. Imoto yakho uyayinaka, uyisa nasekhawashi, uthathe lele yamali belengathana unikela ngayo i-120 bese uziklinela yona. Kuthi uyazinaka zomhlaba, kodwa zikaNkulunkulu awukwazi ukuzinaka. Cela ukukhuluma bazalwane, angithi esifanele ukuyibamba ngaphezulu, siyishiye, sikhishiwe la. La besispenda bamsiza la besispenda, yazi ubaba maka umama makashona, hey, ngingenisiwe manje ke sensitswe ke tshwara kgogo, akere ke la sekolo kwae ke ikoketse kgogo gore yo bolaiwa, madi a teng a kopantshwa le setlhare, ke ilo tlhapisiwa ka sona. Ma baqeda le nyanga imele ikhokho. Esizibonile bazalwane, so sesikhishiwe, masiya kuNkulunkulu, siya ngakho konke, simnaka ngakho konke, sithi Baba siyabonga ngakho konke owasenzela khona, wasikhipha wasifaka. Yes, wena ungasebenzi umsebenzi wakho, uyostragelela, sithandazile, uyothola, uyobusiswa, uNkulunkulu uyokubusisa. It's up to you ukuthi uma sewutholile umnaka kanjani uNkulunkulu. Oh, amen. So iBhayibheli lithi sinake ezaphezulu. Bazalwane, ezaphezulu ziyanakwa, ezaphezulu ziyafunwa, ezaphezulu malishaba ziyathandwa, ezaphezulu ziyayimrezwa. Phezulu nakani, nakani zaphezulu lapho uKristu ekhona. Kuvesi number 2, mfunde mamsiza. Ninganaki okusemhlabeni. Ninganaki okusemhlabeni. Yeso mzalwane, ninganaki okusemhlabeni. Mama, inkinga le esinayo ukuthi nka se phalwe ke mang, le nna ke nyaka go mmontšha, nami ngifuna ukumkhomba, angeke ngipha, nami ngifuna ukumkhomba ukuthi angihluleki. We are not here ku competition. Amen bazalwane, we are not ku competition. So uma siku competition sizonaka thina kunokunaka izinto zaphezulu. Walibonga igama leNkosi. I used to struggle bakumsiza ukuthola izinto, but manje sengiyazimangalela nami, I don't struggle. Ngiyezwa ngithi ngilele ngo-1 ekuseni, ngidriver, ngihleli kanje emotweni, sifake namaspika, ama-traffic cop asimisa, awuphela kusilinyene, kodwa ngafika ekhaya azange ngisole, and la ngiye khona ngiphanga nosente, asibhadalwanga, sinobrother Amos. Why? Sinaka ezaphezulu kunokunaka zasemhlabeni. Uma belele bona, thina sihamba endleleni, abotsotsi bangapha nangapha, kodwa asidlulisa yena. Uma sinaka sifuna ezaphezulu, yena ulungile ukusenzela zasemhlabeni. Uma ufuna zaphezulu awunankinga ngezasemhlabeni ukuthi usilandelise. Bazalwane, asidingi sangoma, asidingi baprofita, asidingi lutho, sidinga nje thina ukunaka zaphezulu, yena asinakekele. Hayi, ngeke uyilungisa bazalwane, ngeke uyilungisa. Sinaka, sifuna zaphezulu, angithi siyanaka, siyafuna, bese masifuna sinaka zaphezulu, yena uyasinakekela. Eseke. Uyabona, when coming to God, there's no excuse. Mamsisi, bakhambile namhlanje, bayasebenza. Suka ngolosine kuyasetshenzwa eCape Town. Kumele ngathi nase-Cape Town. Ngazicelela mina ukuthi ngoba umfowethu akekho right kahle. Ngicela ungayi eCape Town namhlanje, ngihambe kusasa. Ngibuye ngolwesihlanu. NgolwesiHlanu, into engenza ukuthi ngibuye ngolwesiHlanu, ababuyi, bayasebenza. Mababuyele baza baphethe ama-8000, 9000. Mina ngiphathanga lutho. Ngiya ku-Afro le. Ngikhansela, ngivala izinto. Angiyanga ngoba bekumele ngiyoshumayela le eCape Town and then ngizokuba lapha ePowerhouse. And lapha ePowerhouse angitholi lutho, bazalwane. But anginankinga. Uma nginakaza phezulu. Uma unakaza phezulu. Indaba isenakeni kwaphezulu. Bese mawunakaza phezulu, yena uyakunakekela. Hayi hayi hayi, tshela angizwa. Bangangizwa wona mamkwethu. Nawunakaza phezulu, yena uyakunakekela. Funani zaphezulu lapho ekhona uKristu. Mawufuna zaphezulu, yena uzofuna wena. Ngicela ningizwe, bazalwane, sekuhlala phansi. Ngicela ningizwe. UNkulunkulu esimkhonzako akawutheli bomama, akalali. Masingapheleli ekuzeni esontweni kuphela bese siyahamba siye ekhaya, sithi sisuke ekhaya kube siconnectile. Ngamanye amezwi, ukunakaza phezulu kusho ukuthi connecta nezinto zasekhaya, uyaconnecta nebasekhaya nebasezulwini. Nawuphuma ekhaya ngoba uconnectile, ufana nemoto abayifakile itracker, lapho ihamba khona bayibhekile. Nkosi yami, awu Nkosi yami, awu Nkosi yami. Uyabona le moto, bayazi ukuthi kuphi manje, bayibhekile, bayayazi laba betrack. So makuconnecta, ufuna zaphezulu, uyaconnecta, inetwork iyabamba nezinto zasekhaya. Mawuhamba ku-N1, uhamba ku-N4, napa bahamba nawe, naka amagelosi ahamba nawe, nawungena ngapha napa bahamba nawe ngoba uconnectile. Hey, izolo ebusuku ngasithi hamba, uthi umfundisi uMahlaba, ucela ningahambi niyobona lapha le worship team, imissions team ilala khona. Bazalwane, mina ngithi bathumile bayosebenza, balaliswa ehoteleni yalo baba okhonza kulelo bandla, i-3 star hotel, indawo yinkulu, amarumu makhulu. Nasifuna ukuhamba ama-couples meeting, singaya lapho siyoduda, sidudulule, sidude, sidudulule, basenzele ukudla, sidle kube mnandi. Imibhedo yakhona nabasikhombako. Ngathi hey, fanele sesize nje for weekend. Lo baba wathi makafika kuleliya bandla, wasiza ukuthi kwakhiwe ibandla, wasiza ngemali wathi kwakhiwe ibandla, and usebenza umsebenzi nje we-electrician. Wasiza ukuthi kwakhiwe ibandla lakho, ibandla lakhiwa, baphuma emkhukhwini, ibandla lafuna, ibandla laplasterwa ngaphakathi. Uthi masikhuluma uthi yabona ceiling e ke koyifaka kokerekeni. Unaka izinto zaphezulu, and makanaka izinto zaphezulu, basezulwini bayamnakekela. Ngizwa babanaka izinto zaphezulu, baphezulu bayamnakekela. Uthi kimi, uthi ama-construction nabo bonke, akaberekisi imithi, ama-construction nabo bonke abantu baprefera indawo yakhe, nama-legend we-Chiefs, we-Pirate, bayeza beze laphana. Nanama laba ababaphekelako laba amatshe awabo umntwana kaMashaba lini ma-chef. Yes, kufele ama-chef bese nama-chef wabo babhuke leya ndawo yonke. I-tourism ibhuka leya ndawo yonke. Inkulu bazalwane. But uma ubheka uyanyazela. Akaziphakamisi ubaba bengisilo baba Mahlangu la abadrayiva ngaleya moto ngalela langa bekade bezile. Uyabona ukunaka izinto zaphezulu asisinaki asiphezulu ngomkhuleko kuphela. Siya ngakho konke. Siya ngamagrosari, siya ngemali zethu, siya ngakho konke, siya ngamathayiphi wethu. uNkulunkulu bese yena asinakekele avulele opportunities. Isibusiso Nkosi yami uthi ngangikuba I'm sure na uyazibuza lo mbuzo uthi ngangikuba Ebazalwane, yabona ufuna izinto zaphezulu ekugcineni kuvuka umhlabeleli uthi ngangibuka Wena usastrakile la kunabantu abafuna zaphezulu ngakho konke. Amen. Kusengithando kangaka. Simfundile verse number 3 Barcelona. Ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Nafa. Nebazalwane nafa lapha. Naphiliswa ngapha. Manje ukuphila kwenu kufihliwe kuNkulunkulu lokuKristu. Isho njalo mama. Kufihliwe noKristu. NoKristu kuNkulunkulu. Pastor, ningizwile last week angithi ngithe sila ukuya ngeBhayibheli noKristu sila. So izwi iBhayibheli ukuthi thini manje lifakazela ebekade sikutsho ukuphila kwenu kufihliwe kubani? KuKristu. Ifunde ikhulumise kahle. Ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu. Ukuphila kwenu makuputsho ibale ukuphila kwenu kufihliwe. Yeso bazalwane. Gobane le hwile. Le hwile. Gomme bophelo bja lena bo fihlilwe magodimong le Kriste. Bophelo ba lona bo fihlilwe magodimong le Kristu. So mamsiza ngoba into nayo ifihlileko awukwazi ukuyithola nawufihlelwe yona. Nawufihlelwe yona into awukwazi ukuyithola. Nengizwa sibani? So uma impilo yakho ifihliwe komagodimong le Kriste kuMdingo ifihliwe abakufunako nabafuna ukukuthakatha nafuna ukwenza konke ngamanye amezwi abakwazi ukuthola. Angicela ukukhuluma. Ngithi nanoma bangavela bathi bayakukhesa besikheseka nasingapha but ngoba impilo yakho ifihliwe noma bangathi bayakhesa azokuthola ungekho ngoba wena impilo yakho ifihliwe. Abazalwane, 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 bayekeleni bakhulume ngani, bayekeleni banizonde, bayekeleni emsebenzini baba ngumhlangano ngawe, kodwa impilo yakho ifihliwe emazulwini. Ashelokhu izandla. Yabona uma usindisiwe, yabona uma usindisiwe, lithi iBhayibheli impilo zethu zifihliwe. Hayi, why sifanele sihambe ngokusaba? Eh? Why sifanele sihambe ngokunqala? Why sifanele sihambe ngokukwatelana? Impilo zethu zifihliwe kuKristu. It's 12 o'clock. It's 12 o'clock. Tswela pele mama. Verse number 4. Nxa ebonakaliswa uKristu ongukuphila kwethu, khona-ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Nxa ebonakaliswa uKristu, ne engukuphila kwethu, nathi siyobonakaliswa kanye naye ekhazimulweni. Hayi bazalwana, sifundile kwaphezulu. Mama yile a re batleng tsa godimo, a re tshwenyeng ke dintho tsa godimo, e seng tsa mo fatshe. Re tshwenye ke dintho tsa godimo, ngoba makayobonakaliswa uKristu siyobonakaliswa naye ekhazimulweni. Eh? Ba gopotse ba re he re fetse go pholoswa, ne re opela pina e reng, "Oh come let us sing our joyful song and praise his name, for we are marching to Zion, marching to Zion and praise his name forever." Ukuphila kwethu kufihliwe noKristu. Uma siyovela, siyovela naye ekhazimulweni. Wena, you're not just a Christian, you're not just like other people. Wena makayofela nje, ithavele wena uyomangala amafemelisi wakho bakufuna bangakuboni phasi, wena uphezulu kanye noKristu. Umusa, ithi makhelwane umusa. Ithi makhelwane ke mohau. Ithi makhelwane ke mohau. Bala verse e latelang mogopotso. Ke 4, yes. Mohla Kriste yena bophelo bja lena a tlogo bonagala, ke moo le lena le tlogo bonagala le yena le na le letago. So let's keep on keeping on njengabantwana baNkulunkulu. Verse number 5. Ngakho-ke bulalani amalunga enu asemhlabeni. Ibambe lapho. Into emele uyibulale, ukhuluma nalaba bantu, amalunga enu asemhlabeni. Amen. Amen. Amalunga ethu asemhlabeni, those are the things that we were connected with. Izinto bekade siconnecte nazo, izinto bekade zisithanda, izinto bekade zisivuma, izinto bekade sizithanda nathi. Now because impilo yakho ikuKristu, ifihlwe noKristu, ithi iBhayibheli, ngakho-ke bulalani amalunga enu asemhlabeni, because you are no longer this side but you are this side. Qhubeka mama. Ubufebe, Ubufebe, nokungcola, nokungcola, nokuhuheka, nokuhuheka, nokukhanuka, nokukhanuka, nesangabi, nesangabi, okungukukhonza izithombe. Ukhonza izithombe. Ifunde futhi mama, ifunde futhi. Ngakho-ke bulalani amalunga enu asemhlabeni. Nanka amalunga asemhlabeni. Number 1, ubufebe, nokungqola, nokuhuheka, nokukhanuka, nesangano, izithombe, amalunga asemhlabeni. So uPaul nakabheka laba baseKolose, they were still involved in those things. Now uPaul uyakhuluma uthi bulalani amalunga asemhlabeni. If bazalwane you want to enjoy your Christianity, uPaul was advising them ukuthi bulalani amalunga enu alapha emhlabeni. Amen bazalwane. Lezi zinto yizona ezisisindayo, ezisibambezelela ukuthi siconnecte nezulu. Nawuthi uyaflya zidonsela phansi, mawuthi uyaflya zidonsela phansi, mawuthi uyaflya zidonsela phansi, egcineni ziyakulimaza. Amen. So masingabulala lezi zinto singabantwana bakaNkulunkulu, sihlulile. Haleluya. So masibulale amalunga as each and every one of us. You might know ukuthi kilezi ezibaliwe uMamsiza azoziphinda futhi iphinde Mamsiza. Ucheke ukuthi ngiyiphi osaconnecte nayo. Mawuthi uyaflya idonsela phansi. Funda Mamsiza. Ngakho-ke bulalani amalunga enu asemhlabeni. Number 1. Ubufebe. Number 2. Nokunqola. Number 3. Ukuheka. Number 4. Nokukhanuka. Number 5. Isangabi. Number 6. Ongokukhonza izithombe. Khonza izithombe. Kunezinye izinto ungathola ukuthi lezi abazibalile asizenzi, but ama families wethu sithi lekade siphila ngapha sinabo sizenza lezi zinto lezi, mara manje ngoba sesingapha basasifuna ukuthi size ngapha, so asikwazi bazalwane ukuyokhonza iy'thombe abazikhonzayo. Ufuna ukuphumelela kodwa uNkulunkulu usakubanga nabantu baphansi, uNkulunkulu usakubanga nabezimo nabenza imisebenzi, nawe ukhona ngaphakathi. Uma usindisiwe ungumntwana kaNkulunkulu, maybe number 1 awumenzi, maybe number 2 awumenzi, maybe number 3 awumenzi, maybe number 4 awumenzi, maybe number 5 awumenzi, maybe number 6 awumenzi, kodwa number 7 ufuna ukupleasa ifamily yakini. Siphumile. Ngiyangizwa bazalwane, ngithi siphumile, bamele bazi, simele sibatshele ukuthi manje sisindisiwe. Militlonyana ye ya rena ye a re sa e tsena, rena re ba phološwa, rena ke bophološwa, ke tlhatsitswe ka madi ya Jesu, ke ngwana ya Modimo ya pholositsweng. They better hate you, but lehodimo le o rate. Kangcono bakusonde kodwa izulu likuthande. We need to be careful, Pastor. Amen. We need to be careful. Sinomama asingena keni. Bengizwa sala asingena keni. And sele bathi ukuthi sindisiwe asingena keni. Nemali yethu angeke bayithola. Imali yethu asiyophahla amadlozi. Sisindisiwe. We are born again Christians. Hayi ukuthi amadlozi anginawo. Ithixo kwasikuthuma amadlozi kwasikuthuma akhona. Kodwa angithandazi emadlozini. Angithi uNkulunkulu uthi singabi nabanye uNkulunkulu, kusho ukuthi bakhona aboNkulunkulu kwasibuthuma, kodwa angikwazi ukuguqela ngikhulume ngithulule igazi ngiguqele bakwasibuthuma lo engimkhonzako ekhona. It's a turnaround time now. Ngikwenzile manje ngikucela akangcono ungizonde hlobo sami, akangcono ungizonde. Ngacela ungizonde. If useselapho, phuma ngegama likaJesu. Uyasibambezela. UNkulunkulu ufuna wena ukhonze yena yedwa. Le hloka so ka di-weekend le ile malopong ke malopo masokuta malopo ke se ke a khuluma na malopo lawa ke malopo lena ke malopo mara shabo re le hloka so ka di-Sontaga le ile malopong ke malopo matsomane le ile matsomaneng ee Akisho wena baba. Ba shepa sipelane kwa. Akisho wena baba. Le ba hloka kerekeng. Ba ile kwa. Ba ufuna izinto zihambele right. Lahlani amalunga asemhlabeni. Asakaqedi ngale ndaba saqhubeka. Lahlani amalunga enu as disconnect yourself nalezi zinto. Bangabe ukuthi usakhonethile nazo. Cela uphakame lapho khona ngithandaze nawe egameni likaJesu. Mfundisi, cela uthandaze nami ngifuna ukuphuma phakathi kulezi zinto ngegama likaJesu. Msindisi, ngifuna ukuphuma bekade ngingazi ukuthi ziro, kodwa namhlanje sengiyazi ukuthi ziro. Phakama, thandaze nawe. Kabila mahloko, phakama, thandaze nawe. Funa ukuzichitha lezi zinto. Awukwazi ukukhonza uNkulunkulu nalezi zinto. Khona mzalwane. Ucheke. Ucheke. Ge ba re ba bula matlalo ba hlaba dikgomo o cheke o botšiše gore a gona ngaka e boletseng na gore koko wa gago o bolaya ke phefo wa ntse o kry-a gore go na le ngaka e boletseng gore koko wa gago o bolaele ke pula ke phefo ka mofatsha mmong go a fisa ga ona phefo kwa Go ra ke dilo tsa lengaka. You don't go there. May the good Lord bless you. We love you so much. Over to you.